Siyabonga baba wethu ogcwele. Hallelujah. Siyabonga baba wethu onamandla wonke. Siyabonga baba emini nje size kuwe. Sifuna wena Nkosi. Sifuna wena. Sisize Nkosi ngezwi lakho. Baba wethu ophilayo. Inhliziyo yakho ithi ukuze sisondele kakhulu kuwe. Siyabonga baba sinokuthula. Egameni likaJesu. Amen. Amthithile ithuba lokuzwana. Ngibingelele. Kade ngithandaza ke lapho. Nakhona nje ukuthi ngimile lapha futhi ngimiswa ukuthi uNkulunkulu wakhuluma lento ayishoyo kimi. Ngase ngithi ke ngizomiswa yiloko ukuthi usho njalo. Angiyena umuntu othanda ukukhuluma kakhulu. Ngithi bangifuna ukukhuluma kancane, uNkulunkulu abonakale kakhulu. Wangisiza ke lokho. Ukuthi kube njalo. Sizofunda amaBhayibheli bafethu ngisho ukuthi uNkulunkulu uzosiza. Baba chapter. Bangini yabonga mfethu. Ngempela ngempela ngizwa ngithi hey. Yabona. Kodwa ngiyasebenzisa bafethu. uNkulunkulu uyasebenza. Ngizwe kuthiwa kwelinye lamadolobha angazi kephi bekubukela ivideo something like that. Libona uNkulunkulu usena namandla. Kuthiwa layo family beyihlangene ndawonye ubaba khona enkulu phethwe icancer. Ngiyazi icancer yokugcina kuthiwa yini. Kuthiwa baphakamisa izandla kuthandazwa ise-Alexander enjalo. uNkulunkulu wakhuluma amadimoni. Kanti uphethwe icancer nje imoya. Waphiliswa ngaleso sikhathi lo baba. So ayincane into uNkulunkulu ayenza bafethu. Oh Jesus. Ningayikhohlwa into yasholo umama weprofeta la ezansi. Ustructure. Ikhona nami ke ngibona emangalisayo. Ngisho ngitshela khona emangalisayo. uNkulunkulu ayenza. Ngiyabona manje kufanele ngingene kuleyo ndawo manje akulula. Kufanele ngenze show ukuthi mangikhuphukela kuleyo level ngikhona. Ngalo kufuna uBishop Gciliza. Ufuna makufuna uBishop Gciliza eKokstad afice. Uma efuneka eMount Elif afice. Uma efuneka eCape Town afice. Ngingekho. Lento ebekwe uNkulunkulu ibe khona. Ngicelile eNkosini. Ngeke ngiyenze into nangelilanga. Sibonga uNkulunkulu bafethu ukuthi namhlanje uNkulunkulu kunento afuna ukuyenza phakathi kwenu. Niyibekezelele. Lento izokwenzeka. Isays ayizukwenzeka kinina nonke. Lento izokwenzeka namhlanje emva kokuthi sifunde iBhayibheli. Kodwa before sifunde mabisho kunento engifuna sikhulume. Kunezinto ezincane ezigcina zilimaza ibandla likaNkulunkulu bafethu ninonke nje. Njengoba nihlangana la nazana ufanele nazane ngokukholwa. Nikazali ngenito. Ngiyangizwa. Uma senela abangabikho abantu ababayibhizinisi. Mawubona umzalwane nemali sobona ibhizinisi. Ningakwenzi. Iyona hleba lento ngendlela engazi bona. Abantu mabefika befuna uNkulunkulu abafuni nina. Abafuni. Ma efika nje umzalwane
bona uNkulunkulu ungangeni ngale enyameni ngisho drive iMercedes Benz akadrive noma ukuhlobo lemoto musu ukungena uze uveze ubuthakathaka bakho umuntu efika uthi ngilambile ngoba ufuna akudabukele yena ufuna uNkulunkulu kuwe mase uveza ukulamba wena usho ukuthi useless ibhlungu kanza kwethu indaba yomuntu uyabona nje mina njengoba ubishop uma ngingehla ezansi bazalwane ngempela ngikhuluma iqiniso uzothiwa ubaba ubishop wami sifuna izimali ungasawula kanjani asiyekeni bafethu ukuthi sivuleni imibhalo sikhuluma ngemibhalo sizama ukukhuluma siqine izinto eziyiqiniso uma une problem uyakumzala uyazihlambulula mzalwane nginenkinga ukhuluma lo mzalwane yedwa futhi omdala la ngeke umuntu efika ephuma Apostolic Faith Mission engena kumnyango nekhaya usuyoboleka imali kuyena no bazalwane no futhi mase uyibolekile futhi uvela umbulale ungabusayibuyisela afe bafethu athi noma sembonile uNkulunkulu wenu kodwa abone i-weak point yakho kube sengathi sonke sinjalo ubona umzasehlehla novane ebandleni engasezi kanti hayi ngoba engezi uyamthanda uNkulunkulu wenu kodwa uxakwa impilo yakho ngithi ngcono ikhona malifuna imali uzoboleka kubantu abayimandators makumzalwane noma ungayake kumzalwane nomunye kodwa enza sure ukuthi mase uyithathile into yomzalwane enze njalo ibuyisele ngeke singabolekani mhlawumbe imali yeso kodwa enze njani buyisa phela imali yomzalwane angazi umzalwane manje senenkinga ngawe manje sefana manje adakhele ngoba nawo nabolekana ini akhonze kanjani ke bazalwane umzalwane manje uyakhonza nawe une-problem yanomzalwane naye manje unenkinga udakhela wena imbi kanti into yaqala kanjani kahle ngiyaluleka nje bafethu ukuthi izinto ezinjalo sifanele sizenze njani sizigweme angithi uyabona ngifunda ivesi la ngikhuluma iqiniso bafethu ngoba umzalwane manje uyalingwa uthi mhlambe usezohamba ekhuluma usibani wangiqola imali usibani wangiqola yimbi leyo ube negama elinjani ngenxa unganaki 2 bazalwane niqaphelani ukukhuluma la emlonyeni khona abantu abangekho right abangakhekile kahle ekukhulumeni awukwazi bazalwane uthi umzalwane omdala kade wakho uhlezi nabazalwane noma uhlezi nabo la uhleli khona uhleli nabazalwane uyakhuluma nemntonyeni ingane zisanda kukholwa zilalela umuntu omdala ekhuluma ngabazalwane yambona umambani umzalwane unje lo mzalwane wafika la bafowethu efuna uNkulunkulu useyangena uyeza umama umlatha unjani uma umlatha bengimetheke kusho ingane efika izolo beyimetheka uma umlatha eyilida seyiyezwa ingane uma umlatha umdonsa phansi le ngane uthi ayikhonze kanjani izohluleka ukukhonza uNkulunkulu ngoba ithi icabanga leadership ukuthi yimbi masekula and worst part kube umuntu mhlambe omkhulu esontweni ahluleke ulimi lwakhe lube lubi mawuhleli nabantu khuluma izwi likabani likaNkulunkulu izikhona izinto okhuluma uzakweqa udlule manje ekukhulumeni uzokhuluma izinto manje ezingasakhi ezibhidlizayo izinto ezinjalo zifuna abazali sizenze njalo sizigade ngoba thina siphatha imfihlakalo uma ungasondelele omunye nalo nomuntu mzalwane useright ekholweni uyabona ukuthi akusekho right
yini mongambuza yini ekulimaze hey baba khani ma ulinyazwa yini sengihleli nje baba ngoba phela wena babishop sengidlalele wona khona abantu abanjalo abasebekhona ebandleni bathi nje ubaba akakayenzi lento ubaba akakhulumi kanje uma akakhulumi kanje hawu kodwa umzalwane munilo onolimo lomsha intoni le kodwa ke ngoba salibona ivangeli kubaba noma sesizoma ngenxa yalokho angazi bafethu noma ngiyalwa yini kodwa ngiyaluleka ngamzabethu uma nje abantu beza kuthina abafike bakha ama-orange badle bangafiki isihlahla ngathi nama-orange uyafika fudulamula awu kanisa kwethu liyofika liyofa nani bafethu emabranchini ngiyathandaza egameni likaJesu yimbi lento bafethu yimbi angisho ku-leadership nabazalwane abadala abazothi abasezi enkonzweni awukade agcina umzalwane ebranchini mawuthi uyamlandela umzalwane kwenzekani baba ebranchini yethu si-divided mina nje angikho divided uma umbishop sobabili sihlezi sinjani asidlala siqamba amanga lento siyiyo uma ukuthi kanti bafethe emagatsheni futhi waphela ukhale phansi abantu siyabathumela naba abantu bavela ku-YouTube lapha bayabona ivangeli ezilishumayela angithi awu bayavele bafike ebranchini bathi bayafika yekubaba wabo yekuma wabo ukube sasazi sasovele sidrayive sisuke eGoli sizosonta la besonta khona ubuhlungu kangakanani bazana ukuthi ngingathi mina ngiphethe ibranch eTuthu kuweqhabaza abantu bawusuka le Stenga bedriver beqhama branch wonke komlazi komashu beTuthu befuna mina ngoba ngeke bayithole lento kwamashu ngeke bayithole lento emnazi ngenxa ukuthi sibabuthakathaka ekukhulumeni nasekwenzeni ukusola bazana into futhi ongayiboni kahle buza musu kusheshe uthatha inqumo umuntu nje mekwakhuluma into lapha epulpit uhleli phansi wena ngoba nanga uyizwa kahle sokuzoba negroup yakhe eceleni manje imizwa ubethi hayo ngizwa kahle ubaba ngayithanda lento ekhulunywa la no wrong mzalwane wrong musu ngifaka into engangeni kuyona angingeni kuleyo into andikhuluma egatsheni mawubona wena ukuthi ayithanda wena ngendlela yakho buyisana nomuntu loyo umsolile musu kwambe ukhuluma kwabanye abantu uthi nimbonile nje umfundisi ubani mase ekhuluma kanje asenze kanje thina la ikwenze no senza kanjani iya kuyena mzalwane ake sibonana cha ngithi angihlambu ihlaselwe umoya omubi usho wena ngoba umuntu ohlaselwe umoya omubi ubani wena ihlaselwe umoya omubi ngizosihlambulula baba ngiyakusola noma mama ngiyakusola mawukhuluma kanje ngivele nje enhlizweni yami ngathi abesethi lo hayi bekusathane mzalwane bengaqondanga kanjalo mina kahle ngenza lento ngoba u1 no2 no3 hawu sawukhulumile abantu aba4 ukuthi lo muntu njani mumbi sowuzwile manje ukuthi akamumbi muhle uzokwenza njani uzophinda ukuthi hayi basanletele ngisho ibi wrong umoshile usho umsebenzi kaNkulunkulu ubulele umdala emsebenzini kaNkulunkulu bazana uyadingeka ukukhula sibe mature amen emsebenzini kaNkulunkulu asikhuli ngokufunda ama-verses siyakhula nangengqondo ingqondo makulimele engqondweni ke bafowethu umuntu niyamazi umuntu olimele engqondweni uhlala emgwaqeni ambatha amasaka ambathe ingubo engcolile uyabona hayi indaba isengqondo ebandleni likaJesu izinto ezinjalo kufanele sizigade enye into nje oke ube mdala ubona into omonakala esontweni bese ubuyele eceleni uthi konje into ongayilungisa kanjani sikhona indlela uMbishop kwesisikhathi asifundisa athi lekhaya kuyathandazwa athi lekhaya kwenziwa kanjani uhlanjuluka lekhaya kusilukudla so isimo sibonile sokwasizela ukudla cha kodwa kunokuthi uzizele ukudla usenjani manje kufa abantu ngabalini asikhulumi labazalwane siyakhonza abantu mabefika
bafuna ukubona uNkulunkulu kubani uthini. Ingakho nje umuntu umefika la ekhaya ngeke sivele sidonse induku sifake umuntu efika. Umuntu uma efika wenza kanjani? Uyafundiswa. Akafundiswa imibhalo kuphela, ufundiswa ukuhamba la ekhaya. Angithi abantu bayekhaya abafika abantu la ekhaya, nina la ekhaya niyashuqula, anifaki maruchi, anifaki izinzipho, anifaki lutho, angithi. So umuntu uma engena ngomnyango efaka inzipho, efaka nenze njani ukuthi siyakhuluma inzipho la ekhaya? No, asisho inzipho zikaNkulunkulu. Sivele singene ezwini likaNkulunkulu sifakaze ngathi uzovele ufakaza umzalo oyedwa lapha ya. Athi bazalwane ngafika la ekhaya nganginje, ngaba nje, senginje. Ashukulisi umuntu, asibamba abantu lapha eminyango ngosana ufaka ushukulu. Hambe ngosongele phakathi ufaka. No. Ungenwa ithina lo muntu. Umuntu ongenwa umoya kaNkulunkulu, uNkulunkulu uyamfundisa. Angazi ke ngithi noma sengithini ke ngikhulumayo. Iyanthina mafethu. Ningalikwa kanjalo. Umuntu uyafunda. Umuntu uyazi ukufunda kwafethe engafunde eBhayibheli, efunda wena. Ekulandela ngemuva nje, ekufunda. Mawukhuluma uyamphazamisa. Usumphazamisa nje lo muntu ngoba usathatha kulandela uvele uma. Njengoba ukhuluma nje usho ukuthi sowumile, naye uzonjani? Uzoma. Umuntu uma umfundisa funda iBhayibheli, umfundise bese wenza njani wena? Uyahamba, abesenza njani yena? Alandele inyathelo zakho. Uzoyifunda into oyibonayo ukuthi akayifundi. Uzoyifunda ngawe uyenza. Hayi ngamandla, hayi ngempi, kodwa ngomoya kaNkulunkulu. Angazi ke ngithini kahle. Angazi kodwa sendiniwe. Phela yenza ngithini engizina sidinga. Ukuthi ubungane uyakwenza lapho. Yini la kwakhuluma wahlula kakhulu. Cha sodlula ngakuwe. Indlela edlula iyona indlela ngathi awuthedlula ngakuwe. Nami ngibone indlela nami ngathi ngidlula ngakuwe. Sengenzela ukuthi ke musukume eceleni kwendlela. Imendlela yena. Ivangeli. Uyesaba. Ayi asithathe labaBhayibheli bafowethu ngeke siqonde ngoyini abe. Eba. Singasibebezi siyakhuluma. Amakhosi esibili chapter 2. Ibone abazali bakho giant laba abafana izinto lezi. Yini yakini? Yini yakini? Lazo bathi wena Amakhosi esibili chapter 2 verse 1. Yaphila izwi lakho uNkulunkulu wethu engcwele linguwena uqobo, yebo linamandla, lidala ongekho kube khona. Nakalokhu uNkulunkulu edala ngale enhliziyweni zethu nasempilweni kwethu ngoKristu Jesu Inkosi yaphakade. Amen. Umvangeli ukushoza bazalwane akufunda lapha kusise Paul efundela ukuba umfundi. Bakufundela ukuba umfundi. Phela ngeke bafundele ukuba umfundisi. Bafundela ukuba umfundi. Nange ngithi futhi siyakholwa sisi ukuthi ufuna ufunde uzuthole kodwa ukulandela yini manje diploma ukulandela degree bese kuba yini honors uyifunda zonke. Ngifuna ukufunda. Uyafunda nje hayi ngokuthi ufundela ukuthi uzomana ngalo. Usitshela ukuthi wena i-theologian
I-theologian umina i-theologian yama-theologians. Phela akithi ubonile izona ngithi cha ngisholo ngejazi ngisholo ukuthi ubonile izona kuthiwa ngivula ngomthandazo ngavula ngomthandazo ngathi ngiyahlela kodwa no akekho umuntu ozokhuluma la fanele ukukhulume wena usithethe ukuthini uNkulunkulu ngasala seliba futhi short and sweet 2 minutes. Jesus. Hey, Jesus. Khona uthobani uyazi uthobani lapha kulesa sikole lesa. Yabo uthobani ngenza umthetho. Sona wa theology. Oh, ngama la. Ngayifundisa ngayiqoqa ngayiqetha yonke ngayivala ngaphika. Amen. I not what you call a professor from God to heaven, from heaven to God. Finish. You are a professor. Amen. Asifundeni ke bafowethu. Amakhosi Sibili chapter 2 verse 1. Yeah. U-Eli uyamukela ezulwini. Hayi, akusholo ukuthi ngiyahamba. No. Angisho ngiyahamba. Ngifuna singama. Uyayithatha lento uyenze manje. Bayenze lento, bayenze lento bafowethu. Yayenze ne-emotion bonds. Sibe nosizi manje komuntu wambayo funda kwathi lapho uJehova ebeye kumkhuphula uEliya aye ezulwini ngezivunguvungu uEliya wasuka eGilgali noElisha ubani uEliya wasuka eGilgali noElisha eGilgali nobani noElisha ya usho ukuthi injongo yami bafethu ngifuna sifunde angazi mabishop uzobiza kanjani legama elithi lento yokuseva angazi ukuseva ngesizulu ukuseva nje ukukhonza akade ukukhonza umuntu kaNkulunkulu kunenkokhelo ungazenza isimo ukhonza umuntu kaNkulunkulu uthi ngifuna ukuseva no akuyona leyo nto leyo ishayo le oyishoyo akuyona le nje le oyiplanayo uthi yabona manje ngiyoseva no uzokhathaza umuntu kaNkulunkulu ngoba uzokuthi ukhuluma into ubhekele avela shonele ikudine kwaleyo nto ukuthi hawu lo muntu engizomseva manje umelene nami yabona ke okwesilo uzoseva umuntu mawumkhonza ufana nengane awu mfundisi ngeke suka lapho hlala ngimfundisi kahle abafundi nange hlala semnyango futhi ke bafowethu lo mfundisi engimbizayo uphethwe la ekhaya ngoba nami uphethwe la ekhaya bazana nami la ngiyohlala umfundisi uzanasi ingane mama ngathi ubani ingane yakho hlelo ya uyazi ukuthi njengoba uhlelo lapha ekhaya ehlala nawe lapha ekhaya uhlelo kusisikazi ukumshaya umshayela ngekho ngizokushaya wena axakele uhlelo ukuthi uma uzongishaya engishayela kodwa ngeke umuze uhlelo ukuthi ngeke uyenze akanayo enye into uhlelo njengoba ewumngadi owakamngadi asike sisibona angabalekela kusona noma kungabiza ukuthi kunzima kangakanani ukuhlala kamngadi uzohlala ngoba wazi uyise nonina so kuyamphoqa ukuthi noma ngaba hlaza kangakanani ingawo umshayile uhlelo ufika phume amemnyango asibone ukuthi yazi anginalo elinye ikhaya umbone sebuya futhi ahleke noma engathandi ephoqwa isimo ukuthi njengoba ngila ekhaya nje
ngavela ezulwini kodwa abantu engizobakhonza naba. Ombona mesesebenza othi masesebenza ebuya noplastic akayi kwenye indawo uya ekhaya uhlelo azothi mama baba mefundiseke kahle uhlelo engathi ngesikhathi efundiswa naye wayebefundisa ngoba nayo leyo yokuthi uyafundiswa nawe uyafundisa ngoba noma ungahamba nawo ama-verses okufundisa awufundisi uyihlo ufundisa ontanga benu ngoba uyihlo nonyoko baphambili ngamamaye noma ungathi uGenesis uthi bayithulela bangamphathi uGenesis bavele bahambe bamhambe bona uGenesis wena bayamhamba bona uGenesis wena uyamfunda ushuthi into oyifundayo into engakangeni kuwe uyabonakala futhi ukuthi lento uyifundile awuyona ngoba uthi ekhuluma uyihlo umujabele emehlweni awusefi mawuseva uyathunywa ungabuzi lutho wenze into othunywa yona ungabuzi enyameni nasegazini wenze leyo awumtshela uyihlo ukuthi kufanele kume kanjani ubaba methe isihlalo sibhekele musho ukutshela ubaba ukuthi isihlalo baba ngokwaka-theology isihlalo zimi kanje asikho kwi-theology la sisesontweni la we teach the word. Uma mzukwane wakushintshela uhlelo wakutsheleza kabhoqo wathi lalela-ke mama ukutshela angizutshelwa wena uyokhala iy'nyembezi uyozikhipha ziyohlela phezu kohlelo uhlelo impilo yakhe yonke ibe imesi. Uthiwa-ke lo baba u-Elijah and Elisha wathi ku-Elisha ake uhlale lapho hlala la ngoba uJehova ungithumile eBhetheli kepha u-Elisha wathi Elisha wathi phila kaJehova uphila kukaJehova nokuphila komphefumulo wami wakho yes angikukushiya ngeke ukushiye behlela ke eBhetheli umuntu onjani osevayo ngoba ufuna ukubona ukuthi yini izogcinaphi lento akatshelwa uyayenza akafundiswa noma kuthiwa emfana hey sala uthi ngiyeza kuphila kaJehova noma uyaphi baba mina ngila uma umuntu umseva awukhulumi ngaye bad okwazi ukuthi umuntu okhuluma ngaye kabi hayi umuntu omumusho akena lo uNkulunkulu akubeke kuye ukuthi izinto ezidingayo uzithole kuye amisikejela skejela ngathi ukuthi kancane ithi uthundu umthetho mfuthu ngani ngubaba lendlela ngithi ubishop kwesonto uyabona mangihlezi la angisho ngempama lento ngisho nje umuntu osevayo njengoba ngihleli lapha nje njengomuntu ongisevayo ngiyafundisa vele akufuneki ngize ngibize ingane eminyango amehlo wami kufanele wazi wena ungazi ngikhuluma ngamehlo ungazi ngithule ubaba udinga amanzi kungayiphuthu ubaba mengasukuma la eyofuna amanzi ngoba kuzolimala abantu abaningi ukuthi hakuba uyophuma eyofuna amanzi bese kungena umuntu oronke engathi uzongiseva azakhuluma athi hey bazalwane neyazi into engikhuluma abanye abantu base bathi hey ngihleli nento ngiyibona
kanjani ikhonto ngahlala nawe ungayiboni babona nithule nihleli phezu kwayo ningayiboni engathanda iboni niyayibona manje nidinga uthisha azonifundisa ukuthi isevwa kanjani akulula phela ngathi ukuthishe ngokuseva but isikhathi sokuthi ngikufundise ukuthi mawuseva uba namehlo mama umlatha mawuseva uma wakho awuhlali wena uphumule uma wakho engakaphumuli kufanele wazi uma uphuma njengamanje unganami ungamboni unyoko unganami yile kunamsayo ungamboni lokusevayo funa ukuthi kuphila kaJehova angiyuhlala kulendlu uma engakafiki umlindi uma la ekhona azaqeda into ayenzayo mseve uthatha isikhwama sakhe hayi ngoba uNkulunkulu you serve asimphathele umuntu iBhayibheli ngoba sithi uNkulunkulu sikuthe kabi nalelo zinga lokuthi sibe woNkulunkulu kodwa siseduze kakhulu nalelo zinga bayangizwa abantu abangizwayo sikuthe kakhulu ukuthi ungasibiza uNkulunkulu kodwa siseduze kakhulu ngoba efuna ukuvela ebantwini usebenzisa le very same body so kule body ukhona uNkulunkulu so njengoba nikholela ukuseva anisevi ngokukhuluma useva ngokwenza ukuseva unama-benefits uyayibokhelwa ungakukhuluma kuseva kukhulunywa kuyenziwa kuphila ngasho u-Eliya wathi ke-Elisha wathi ake uhlale hlala la ngokuba uJehova ungithumile eBhetheli right kepha u-Elisha wathi kuphila kaJehova nokuphila komphefumulo wakho angiyukushiya uma ngimbeliseni izinto nje uma uthi uyaseva njo akekho umuntu mina Sunday every Sunday ngisesontweni umuntu osevayo la makuyi Sunday usesontweni njengoba uyise wakhe esesontweni mawuhlele ekhaya uthi uyawasha ubaba wakho uyamseva monjani umseve uwashelana ekhaya abanye abantu bonke besenkonzweni ngoba enkonzweni kusesikoleni kuyafundwa ufunda nini wena kushuthi uyasala efundweni ubonakala ngokwenza ukuthi usele efundweni ubonakala ngezinto ezenziwa kuleli ukuthi awusefi izinto eziningi ziyakugeja kushuthi izifundo ziyakwenza umuntu engeke aye esontweni osevayo baba noma usho kumshumayeli wakhe noma kumvangeli wakhe noma kumfundisi wakhe ebranchini ngoba ubaba wakho uyaseva angithi nawe unjani right lento siyenza so baba noma angizophumelela enkonzweni namhlanje isizathu hayi ukuthi uzosifihla isizathu uyasisho mano baba ngizovuka ngemngcwabeni kusasa ngicela ke baba ukuthi uma ngoba awuceli kulida into yenza uyabika ngoba asiphethwe thina ngokwenyama ukuthi njengoba nje sisibuza kumbishop wakho sengisefanele ukushaya umthetho ukuthi jika kanjani yenze njani no uyaseva bika baba ngiyabika kusasa angizoba khona enkonzweni ngo1 no2 no3 no4 uyaseva 2 baba angikwazanga ukhipha kweshumi izizathu zibe 1 no2 no3 asibone na ubaba abesekululeka ubaba osevayo athi hayi mntanami ayenziwa leyo ungaphinde uyenze lento ngoba leyo nto leyo yimbi phambi kaNkulunkulu phenduka mzalwane ingenzeki lento ngenyanga ezayo ngoba ukufundisa umshumayeli nomvangeli into efundiswa ubaba wakhe kusho ukuthi uyaseva ufundile inkonzo hayi funda amadodana abaprofeti aseBhetheli aphuma aya ku-Elisha athi kuye uyazi yini ukuthi uJehova uyakususa inkosi yakho kuwe namuhla na wathi yebo ngiyakwazi
Thulani. Lalana into engiyazi uthini ngobaba ngiyazi lo nto. Thulani. Kufanele wazi yonke into ngomuntu onjani. Seza. Uyazi ubaba wakho uzobe sekhona. Ngiyazi lo nto. Thulani. Ungabi into ayifanele kunto eyisurprise. Uthuswa yini mawuzothiwa kanti ngiseThekwini ngithandazela umuntu lapha eMandeni ngithandazela umuntu obehlupheka iminyaka ngamthandazela. Awuyazi lo nto? Awuzazi izinto zakho uzala ekhaya. Uphethwe phona uphethwe faith mission. Ezase faith mission uzazi zonke. Kodwa ezase international awazi lutho. Inokuthi uzazi uyayigxeka. Indlu ohlala kuyo. Umbuso wakini ngokugxeka. Hawo ngathi ngilanga umfowethu owayesithi uyakhonza sithi umzalwane nje. Lo muntu ugxeka njalo. Sekuyahlangana njalo ngoDisemba kuyahlangana. Lo muntu ungathenda esontweni. Kuyahlangana ama-traditional ayahlangana eziyopelesela nalesicefe sokuhlukana nesonto sokuhlukana nesonto. Kise ngithi yebo. Usondaba uthi sinesicefe masithi izolo kuyahlukana kanti akasonto bazalwane wayenzela ukuthi nimdabukele kunabantu abafika la esontweni hayi bezokhonza uNkulunkulu awu bafethu mawubona umuntu ehlubule abesheshe ukudabuka nabazalwane bazalwane umuntu engcwele umholele la kuleli bandla ukuthi ngizokhonza kuleli bandla abazalwane ungibona nje ngisuka ebantu church bangilahlile ungibona nje anginalutho sidabuke ke bandla Nkosi yami awakanalutho usidulu athi ya uyezwa usese Assemblies of God nakhona futhi uyobaqola khona. Ano emthule nje athi ngilambile uthi yes. Ngilambile ayisiyakuzwa mzalwane. Ake sisenze usikhoshe kwelikamoya. Sikhoshe kwelikamoya. Sizwe ufihla ngabe sithini ufihla. Before skipping those or to keep into yakho ukipela umuntu ocast. Dabuka umbone ekhaya. Yafaka. Kanti udabukela umuntu oqala ekusiyo. Ongasefi. Hayi, ngoba sithandazeni. Ishothobana ushothobana. Awusho reverend. Umref. Toi, reverend. Is that called as a little bit? Yeah, I'm soon gone. The book of 2 Kings, chapter 2. I don't send them much about it. No reverend. This law was little Elijah is taken into heaven. Yeah. When the Lord was spoken about to take Elijah up to heaven in a whirlwind. Right. Elijah and Elisha were traveling from Gilgal. Right. And Elijah said to Elisha, Yeah. stay here, Yeah. for the Lord has told me to go to Bethel. Right. But Elisha replied, Yeah. as surely as the Lord lives in you, Yeah. yourself Yeah. live. Yeah. I will never leave you. Okay. Mabisho ngifuna usichazele ngitholela uthi umunye watheni wamuntu ekutholela ngathi mina aye ishwa leli neshobolo. Eshobolo. Hayi futhi kwethu encane le efisha Verse 2. U-Eliya wathi ku-Elisha, ake uhlale lapha. Hlala la. Ngoba uJehova uthumile eBhetheli. Right. Kepha u-Elisha wathi, Yeah. uphila kaJehova Yeah. nokuphila komphefumulo wakho angikushiyi. Manje leli lisho kwenye indlela. Yeah. Uyalizwa? Yeah. Listen to Little but Elisha replied, Yeah. as surely as the Lord lives Okay. and yourself live, Right. I will never leave you. So they went down together to Bethel. Right. Correct.
prophets from Bethel came to Elisha and asked him, "Did you know that the Lord is going to take your master away from you today?" Yeah. "Of course I know," Elisha answered, "but be quiet about it." Then Elijah said to Elisha, "Stay here, for the Lord has told me to go to Jericho." But Elisha replied again, "As surely as the Lord lives, and you yourself live, I will never leave you." So they went down together to Jericho. U-Eliya wathi kuye, "Elisha, ake uhlale lapha. Ngoba uJehova ungithumile eJerikho." Kepha wathi, "Uphila kaJehova nokuphila kwakho, angiyukushiya." Bafika ke eJerikho. Amadodana abaprofetha eseJerikho asondela ku-Elisha athi kuye, "Uyazi yini ukuthi uJehova uyakususa inkosi yakho kuwe namhla na?" Wathi, "Yebo, ngiyakwazi, thulani." U-Eliya wathi kuye, uthi yebo njani? "Yebo, ngiyakwazi." Uyazi kanjani into ekhulunywe uNkulunkulu ekhuluma noMaster uElisha? Unjani? Yini yenza azi? Uhamba naye. Okay. Kusho ukuthi uElisha noElijah ukuhamba kwabo ifellowship imenze uElisha waze wagcina efana. Kusho ukuthi zonke izinto ezivela ezulwini ezikhulumekayo uyazizwa lo uyazizwa noma engakhulunywa naye kodwa uzazi kahle izinto ezikhulunywayo kuMaster. Oh, bafethu. Awu ngiyathandaza namhlanje ukuthi awu bafethu. Awu ayenzeke lento. Ayenzeke. Ifane lento. Sizwe kahle. Hawu, uMaster kunezinto sezulwini ezikhulunywa noMaster kodwa lo uthi ngiyayazi lonke lo. Uyazi kanjani? Hayi phela mina ngihamba noMaster. So njengoba ngihamba noMaster, uMaster akakwazi ukungifihlela izinto ngoba izinto esuke zehlela kuyena nami ziyehlela mina. And uMaster ngiyamseva phela. uMaster ngiyamseva ngeqiniso. Ayikho into engale engiyenzayo angayazi uMaster. Eliya wathi kuye, "Hlala la. uJehova ungithumile eJordani." Wathi, "Uphila kaJehova nokuphila kwakho ngeke ngikushiye." IBhayibheli namba ngo-2. Yebo. Awu kade mfowethu. Wayisonga. Washayama. Ungacabanga njalo ukuthi lo mbhemu lo hamba nalo mbhemu uzibuka zonke izinto ezenziwa uSomandla ezenza ngaye lo uElisha. Uyabuka Elisha noma ngayipheki into ethi baba kwethu noma mfowethu kwenzeka kanjani ke kodwa akanamdaba nokubuza uthi ngizoseva until akho fortuna elindiwe na, akho gogo elindiwe na. Indoda iyazi yonke ngoba uyaziwe Elisha ukuthi unento ayiphethe engekho umuntu. Nomfana lokwesondele kancane. Ufunani mfana mfuna uElisha ukunenge phethe uElijah enamandla le. Angifuni yinye, ngifuna double portion. Double portion. Ngoba into enzekile ngoba inkazi yokuqala ayifani leyo ishuthi yokugcina bamhlawumbe mthambo. Kusho ukuthi izinto uThixo azenzele ngami azizufana nezizokwenziwa ngomjoga. uNkulunkulu uzoyibuka lento athi umjoga ubeseva lebekwe yami umnike yami plus.
portion. Double portion. Double portion. Asifuna zilimi la. Sifuna a double portion. So ithola kanjani? Ngokusebenza. Asizuzikambela futhi ukuseva kuzozenzakalela. Umuntu osevayo ngeke uze kusasa engidinelwe. Umuntu osevayo ngeke. Never bafethu ngeke. Ngeke ake sifundeni iBhayibheli manje nakhona ngisho. Le ubaba lona nomfowethu abazange badinelwana. Angazi baxabaneka ngaphi mhlawumbe nje nasiyazi ngoba ibhaliwe. Kodwa ikhona into eyenza mhlawumbe ungakhona ukubona ngasoleni. Kodwa lo wayengadinwa athi lo kashilo ubaba izokwenza kona. Ngizokwenza kona. Futhi ngaboni ngenye indlela ebona njengalokhu uElisha ebona. uElisha ebona uElijah into benyathele ngala naye nyathele khona angathi khona ameva mehlatshwa ameva lo nalo ufika umhlaba ngoba akazi ukuhlatshwa ameva kusho ukuthini mhlawumbe ukuhlatshwa ameva nje iyona lento eyenza umaster aqinde kangaka akwazi ukuthi amise izinto athi lethi izulu alikanethi livele lime izulu letha kwehla umlilo ezulwini kufanele kwehla umlilo leka mina ngifuna double portion. Ayithandazelwa angizwe kuthiwa wayentabeni fundana phela amaBhayibheli akayanga ku 40 days and 40 nights waseva amehlo akhe ngasuke kumaster umaster ayekhona la ukhona master nami ngikhona noma kuyehla ngizokwehla noma kuyakhuphuka ngizokhuphuka noma kuyalanjwa ngizolamba noma kudliwa angizudla mabehleba ngomaster kuphendule ngoba izolimaza uhambo lwami nomaster. Funda Ueliya wathatha ingubo yakhe wayisonga washaya amanzi ahlukana ngalapha nangalapha awela ngobabili emhlabathini owomileyo wathi sebewelile. Ueliya wathi kuElisha cela engiyakwenzela khona ngingakasuswa Babazalwane ake siyibuke lento sibuke nje obala uma thiwa singazukwa idimoni elilodwa idimoni eliyi-1 sibe sathi in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Idimoni elinjalo ukhona umbuzo oyibuza ikhona ngibuza ukuthi amehlweni anesikhathi sokusuka umaster anifundi ukuthi umaster mayisebenza uyazi wena indawo ngafika abapostoli uyayikhuluma nje ukuzwa ngifika abapostoli bayathandaza umuntu bathi bazase bebakhuluma amaphathi bawubeka phansi bathatha Jesus basho ngene basho nangelini ke wes ngingene ke lapho ngisifulela umnyuka ngiyangena. Hey, in the name of Jesus, in the name of Jesus, ajuluki demcoca ngisho abapostoli mina hayi lento yethu abapostoli abasatshwayo amadoda kunekhuluma isilele iBhayibheli akhona isiGreki nesihebheru alokashizo nje the word of God says, the Bible says, the Bible says, I told them at the time, go down and the Bible says. Where's my faith? Where's my faith? Uma ngifika nje la ngithi hawu labantu bakhomba nakuthimo bakhomba ngifike ngithi bengizocela ubaba bani ukhona bami ngiyomfuna phela ngicela ubaba ayaphumela athi ncebo isishowa ikimuntu ngithi lenzeke athi ncebo sibesakhe iningane ngazana ngani kimi awenze athi ncebo afuna ukuphuma bese ngivele ngene ngithi bafethu angiyile kuzo ngingene nje bathi no mfundisi ubani kamlaluzini basho kahle wesibandana lavela tu imali sesiyama
Besibazana ngithumele ijahe kabi ngijahe konke ngimlandile. Sheshisa mvulohlozo. Wahlanza. Wathi kuzwa. Wasazisithule. Ngisathi Uyafika. Abantu bafuna ukujaha. Ungana qala la. Aqala lapha. Qala la. Oh, ngiyahamba manje. Nala mafeso okucela mafeso besenzo. Kwathi sebewelile. Kwathi sebewelile, uEliya wathi kuElisha. uEliya wathi uElisha, Cela Cela engakukwenza wona engizokwenza. ingakasuswa kuwe. kuna abantu ngathi la esontweni abayoba abayoba yakafanele kodwa lento yenzekela esontweni. Ngoba ukubona abasana bafika befela esontweni athi lento kugcwele umlilo ngithi. Khona abantu abakhona nendlela abangenamlilo. Bayakhonza nje. Kodwa kanjani? Ungayisho. Ungayisho. Uyazi indaba? Ingoba kuye ukuthi kwenziwe izinto banganaki. Anaki umuntu. Anaki. Lento le akuyona esikole. Ayiyona lento ukuthi uthisha. Ayinandaba futhi ukuthi uyipoyisa le. Ayinandaba ukuthi ummeli. Mase ulafu nawenze njani? Ufunde. Kubani? Kumaster. Amabhuku esikole wabeka eceleni. Mama wabeka eceleni amabhuku esikole isho ukuthi lento besikwazi ukufaka lento. Ngoba lento idinga umuntu osevayo. Ofuna lento le. Dinga umuntu osevayo. Siyibona manje ayisasa. Ayidingi lesizo sezulu le. Ayisezulu samsezulu sithi ehlamlilo kaEliya. No, babu Eliya wayishonela umntakamuntu. Khona thina manje. Jo. Hayi bafethu. Hayi. Bashona. Khona thina. Lento ababeyenza yehlela kithi. Phela bona babhala njengoba kubhaliwe nje ubufakazi babo. Nathi sibhalo bethu. Mama bafethu mseveni uEliya. No. Angeke uEliya. Angeke. Niyazi kahle ukuthi ngoba. Nazi kahle. Ngicela umfundisi iqiniso. Uma sidahlala empilweni umseve nosona nengazi lamazwi. Namkhuluma ngento elibona phambi kwethu ezosiza nina kusasa. Ngoba yiyo le enisizile namhlanje, enisiza izolo. So njengoba inisiza izolo nje ifanele nisize ukuhamba kwenu kwendlela. Nizosizwa yiyo. Uma ngihlula kuleli lizwe nothi nambambani ngoba anizange ningibone. Anizange ngibone. Phone ngisho. Wathi uElisha makuphindwe kabili umoya wakho phezukwayo. Yabona mina ngasho ukuthi makuphindwe umoya kaNkulunkulu phezukwayo. uElijah wayeноmoya kaNkulunkulu. uElisha waba nomoya waElijah. Yebo. Manje ngizothini nina? Nithi ibamo kusho iBhayibheli ke lona laba babebhala iBhayibheli bona babenjani babeyingelosi behlala ezulwini. Thina wasala emhlabeni angakhulunywa ngathi. Ngoba amakhulunywa ngathi kusho ukuthi siphakeme. Sizenze uNkulunkulu babe yini bona? Paul babe uNkulunkulu. uPaul nje wayeNkulunkulu. uPetro wayeNkulunkulu. uJohane wayeNkulunkulu. No bazalwane ngeke akesibuyele kuma senses. Ngathi uNkulunkulu ethatha isipho sifaka phakathi kwethu. Bese nithi mina no thina sazi uJohane. Okay, hlala eJohane. Johanna kufundisa. UkuJohane ukufundisa. Ukhona umuntu owahlala neBhayibheli endlini bafethu wagcwala amandla kaMngcwele ehlele neBhayibheli engasonto indawo. Lo muntu ugcwala amadimoni amfundisa iBhayibheli. Anganosatana enalizwi leli wekhota. Mayekho umoya kaNkulunkulu. Abantu abafunda kubapostoli bahamba njengalo abapostoli babenjani babesho. Abapostoli yezo mhlawumbe thina sakhiwe
phezu esikabasani nani isekelo kwakubani uJesu. So nathi sifunde kubapostoli. Abapostoli sifunde kubona ke thina akubona oJohane. Sayifunda thina koJohba. Sayifunda koNgidi. Sayifunda koChristu. Nani niyibuka manje? Niyibuka koChristu nomngadi. Uma nikhethe kubo manje nikhethini. Noma ngamkhotha uJohane uhlulile umngadi. Funa mama. Wathi ucele into elikhulu. Ucela into elikhulu. No. Nokho. Uma ngibona lapha ngisuswa kuwe. Uma ungibona lapha ngisuswa kuwe. Kuyakuba njalo. Kuzoba njalo. Kodwa uma ungibonanga akuyoba njalo. ngeke kube njalo. Bathi beselokhu behamba bekhuluma. Wemsaba. Nanso inqola yomhlaba. Ungathi funa siye kumoya qala into size siya ke ibe isambulo sizama ukuzakhela into ezithize zethu. No, ayikhulunywe njengoba injalo. Oh naye engayazi. Zokuthi idimono nemike. Sikhuluma into enjalo bafethu. Siyazi. Yes. Bathi beselokhu behamba bekhuluma. Lithi iBhayibheli wathi belokhu behamba bexoxa. Nansi inqola yomlilo. Namahasho omlilo. Wabahlukanisa bobabili. Kwele bafethu iBhayibheli. Eliya bakhuphukela ezulwini ngesifungo. Lithi iBhayibheli wabahlukanisa bobabili. Ngesikhathi abahlukanisa wathi beselokhu behamba bekhuluma. Bheka nanso inqola yomlilo namahasho omlilo. Bafethu yeah. Bobabili. Eliya wakhuphukela ezulwini ngesifungo. Elisha wakubona. Wathi baba. Akashonga ukuthi uNkulunkulu wayememeza uyise. Baba. Ngoba kaIsrael nabamahasha akhe. Yebo. Akabesambona futhi. Baba izingubo zakhe baziklephula kabili. Waxosha ingubo kaEliya ebiwile kuye. Wayixosha. Imfihlakalo. Ngenxa yokuseva. Imfihlakalo yangahambi. Kwathi noma uElijah ehamba, kodwa imfihlakalo yehla. Wayibona imfihlakalo ngoba imfihlakalo basafuna wenze njani uyibone. Waxosha ingubo. Wabuya efuna ukuyibona into ayikosile ukuthi yasebenza na. Wathatha ingubo. Yebo. iBhayibheli ngoba wambona uyise eshaya amanzi naye wayethetha amanzini. Washaya amanzi wathi uJehova uNkulunkulu kaEliya. uNkulunkulu kaEliya wawashaya amanzi. Lithi iBhayibheli ahlukana amanzi. Lithi iBhayibheli uyise okade
iyaphona ukuthi ingagcini ibone international abantu basayibona ukuthi into ebekuthilisa isekhona nabo mjoba nabo mgadi nabo msabana iphezu kwayo uNkulunkulu wayaphilisa uNkulunkulu wayaphilisa amadoda nabaprofeti athi umoya ka-Elisa uzothi uyakhuluma high flat ube ngathi uye uthi uyena ney'nkotho zakhe uthi uyahlabelela uthi uyena ney'nkotho zakhe amadimoni azolwa nawe hayi ngoba elwa nawe kodwa alwa naye ningaphathi lutho esandleni bafethu ningaphathi lutho to believe God. Asikhona uNkulunkulu njengamanje. Asikhona bafethu asikhona. Sure. Be like your father. Be like your father. Spirit of the Most High God. Spirit of God. Shakatama. Spirit of God. It's not just singing, my friend. It's not just singing. It's not just singing. It's on. It's singing. No, it's not coming out. Oh, you have any kind of what you know. No!
Glory to God. Glory to God. Glory to God. Glory to God. She said it's a speaker's house. Glory to God. Glory to God. Glory. See, I tell you the first song. If you go small truly, I see in an Indian dollar. I need you to touch my Father. I need you to touch Jesus. Glory to God.